Nginethulela umdlalo ozicawucawu osihloko sithi Isilonda Esingapholi. Impilo kaThulani ayithanda ukuba nzinyana ngesikhathi esephothulile amabanga akhe aphezulu. Ziningi izinto ezazizamazamisa impilo kaThulani. Isigcawu sokuqala. Ewu, ngiyabonga kakhulu mfowethu, ushayele kahle. UThulani evalelisa kumshayeli ngesikhathi ehla kuleli loli abeligibele. Wehla nje nendlela kayisabonakali kahle ubumnyama. Kwazise phela usuke nesikhathi sesidliwe inja ngenxa yamabhasi abengatholakali edolobheni laseThekwini. Ewu, yaze yangisiza le ndoda. Bengizoba yini nje ngempela? Cha, angiqhubeke nendlela. Luselude uhambo. Le loli ibisuke seliyozilahla kunini edolobheni laseThekwini njengoba seligamenxe ihora lesishiyagalolunye. Ibiqhamuke ngomgwaqo waseBabanango njengoba uThulani ecele ukuba umshayeli amehlise ezimpambanweni ukuze ezothatha umgwaqo ongakwesokunxele obheke eFort Louis.